Sanibonani wey'ngane zakwethu-ke nginibelele phinde futhi-ke nginamukela kule channel ehamba phambili kuyazo mina-ke ngumfazi umuntu ngakho malo bathi ila sibona amagumede mhlawumbe makuthi usemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokushare nokungilandela kuFacebook @radio inketho bafethu umphakathi waseMseleni ndawo namhlanje lengane ekheza wena ubambe indlovu ebigcaluza efuna amaganu lapha nomphakathi kwemizi lapha nabayihubhe yazi yakhathala lapha nokubika ukuthi ke le ndlovu engathi besithe ukuthinta lapha nokusamaganu nokho ke yasheshe iyakhathala lapha ke ibanje amaganu bayibambele ke umphakathi bayibulala lapha yonke imizi nje kube ukuthi phela inthemfu lapha inyama yendlovu ngibonile lapha enkundleni zokuxhumana udaba kaDelfrenda lalo daba ukuthi ke abantu badla lapha ngisho inyama yendlovu abaningi bekade bangazi ukuthi ngempela indlovu inyama elungele yini ukudliwa lapha ngaza wethu angande kakhulu angikudedelele ivideo ubona lapha kuhlinzwa inyama yendlovu lapha ngembusha ngamagrandi ngamahomeland ngayo yonke into lapha ehlinzwa omunye ukhala ngokuthi ke inonile inyama yendlovu lapha ngaze ukuthi angande kakhulu naye ivideo siphinde futhi hlala ivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo nisiphatha kahle nibe nosuku lomnandi nginthanda kakhulu Yebunonile kahle